Sikubingelele sikwamukele mbukeli ngizima Afrika Kalisto Peji atshuza imama sisitshuze safika kwaGumede uGumede ke ubaba uTycoon odume ngokuba yiTycoon iTycoon ke imafia so ke unomshado omkhulu kusasa uthatha unkosikazi wesi uhlabe inkomo eziwu iNazaretha ke leli bafowethu ilabo baba bizwa ngeFanta ake sikuthathe sikube uGumede sikubene sikwamukele ephedini lethu iyatshuza imamba ngicela ubingelela umbukele ekhaya bese uyichazele ukuthi uba uGumede ubaba ubani unkosikazi singakomthatha kusasa ithini amalungiselelo usiza unjani njengamanje khomba ukuthi kuyaphothuleka lunjani uvalo ngimbingelele babukeli balapha eSouth Africa cha uTycoon Ndono umhlakaniphi ujabula nokaGumede khona la ekhaya la ngiyagana kusasa ngekhala umfazi wesibili cha lo mfazi engimthathayo ke ngiyacabanga ukuthi ke uma kwenzeka futhi sazophinde ukuthi khohlwa futhi kube khona umunye la owesithathu ungagcini hayi angagcini ngisazobona nje kulokhu ukuthi nje kancane ngiqhubeka akuyona inkingi cha ngiyanimema nje nokuthi nibe khona kulolu hlelo lolu manje ngibona nami hayi ngiyajabula kakhulu mhlambe sekubuze ukuthi kanjani uvalo mawukubona ukuthi yekwe madoda lashona ilanga sekuzophuma imoto mhlambe silanda umakoti ekhaya azongena umakoti ekhaya usizwe unjani ukhona yini uvalo noma uzunesibindi hayi akiyo makiwa yafuna umfazi angenela ekhaya kwaGumede hayi uvala lokho ngoba phela akuseyonto yokuqala leyo manje uyabona nje yonke into nje kuya ngami nje kwamanje kodwa ngabe nje lento siyenzeka sekuyinto esikhona kwamanje uzokhanda balungiselela omunye unkosikazi phinde kungenza malungiselela omunye unkosikazi awusithatha sibeke azikho yini ingcinambe eyivelile ngonkosikazi oqala mawumbikela lolu daba noma uhambe umsele kwenzakalani uqala lolu hlelo ukuthi uthanda unkosikazi wesibili uthini oqala hayi khona kwaba khona lokho nje kodwa ke ngenxa yokuthi ke izinto phela singamadela sizenza bese siqinisa ubuso kubalulekile ukuthi uqinise ubuso uma ngabe ukhuluma ungaceli ube yisi ungaceli uyabika awuceli manje uma uzocela uzoba nenkinga ngoba uzonqaba bese wenze njani kanti mina angiceli ngiyabika sengizokwenza ukuthi ngoba nakuye kanti ngimfuna ukuqala angicelanga ngihambikela ngiyafuna into enjalo unkosikazi wakho lo umlili esontweni noma wambona endleleni nashelana umthanda kanjani unkosikazi hawu kwaba lula nje ngahamba ngashela nje emfuleni cha ngayemfuleni into eminyaka le hayi eminyaka ngayemfuleni nje ugana uqalise khona lo noma wayengakabili wasekhona ukala nje ukhona nosithathu uvela ukhona nosithathu ukhona impela usithathu ukhona mangiqedela ukuthi uyangena nosithathu hawu wabuza Gumede no mfowethu sajabula kakhulu mhlawumbe yini ongayithembisa umuntu kusasa ukuthi mayifika mhlawumbe izinto engenzeka lapha emcimbini umgcaco wesintu noma kuzongenwa ehholo noma kufanele sigqoka amaqhoqo sizijana ukuyilungiselela umcimbi kusasa kusasa kulula nje sishaya umshado wesintu ngiyacaka umgcaco lo shaya isintu kuphela sesadlula bokumhlophe kuyimanje sesisebenzisa manje umshado omnyama lokuthiwa umshado omnyama asifuna amaqhoqo sifuna amateki sifuna imbadalo udwendwe nje kahle sesifuna izinto enjalo nje manje zonke umuntu akwazi ukujabula nizwa kuthiwa umuzo kaGumede kulesi sizwe umuzo wasebukhosini mhlawumbe uma uyala umuntu ozayo kusasa oze emcimbini yini ongayisho oyifisa ukuthi yenziwe abahambeli bakho kusasa bengingathi nje wonke umuntu oze lapha kulomcimbi kusasa kufanele aziphathe kahle izigqoko asifunakali uyahlonipha vele ngoba kusebukhosini nje kufanele ungakuhloniphi inhlonipho ehamba phambili umuntu uyibheka yena ayikade yena kodwa nje hayi wonke umuntu uzobhema kholwe kuhle kube kumnandi kudelile mhlambe abanye bathi amaNazaretha sifike sibulawe ngekhoke sibulawe ngeFanta zikhona iniphuzo zalabo bantu laba amamafia abafike bepaka ama-BM bavule imoto idlala ingoma bese bedinga uphuzo olushisayo thini uhlelo kusasa ngikuhlanganisele kukhona konke ngithenga bonke abantu fanele bajabule umbukelo uyatshuza imamba musu kuyibambezela kusasa ekseni ngasikhathi sini konje kahle fanele kube u10 ngo10 siyaqala esitawini izobe ikhona iyatshuza imamba izobe itshuza esitawini kwaGumede kusuka nokuhlala sebo